lithi iBhayibheli yena walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ukuze kube yilona loyo ozokholwa yiyo indodana yakhe abe nokuphila okuphakathi. Bonke abaholwa ngumoya oyingcwele labo bangabantwana bakaNkulunkulu. And then now we are entering in giving clarity in how to walk in spirit. This is the eternal battle between the flesh and the spirit. This means that inside a believer there is a war between the old nature, which is the flesh, and the new life in spirit. But the spirit gives us power to overcome. Ake sithathe ithuba bazalwane nibingelele ubheka inkosi kwakwambatha. Namhlanje sizokhuluma ngokuhamba ngokukamoya kanjalo nangokuhamba ngokwenyama. Ukuhamba ngokukamoya versus ukuhamba ngokwenyama. And niyazi ke thina we are choosing ukuhamba kakhulu ngokukamoya, and then we'll have to read a certain book to try and understand ukuthi ke kuhanjwa kanjani ngokukamoya. And then uma ungahambi kanje kusho ukuthi uhamba ngokwenyama, and nakho ukuhamba ngokwenyama sizothatha ithuba sikuvakashele kancane, but asina budlelwano obuningi kakhulu nokuhamba ngokwenyama. Asingathemeleze singene la ekuhambeni kakhulu ngokukamoya. Le ncwadi sizoyithola laphana Galatians chapter 5 verse 16. Uverse 16 uthi, kepha ngithi hambani ngomoya, hambani ngomoya khona anekufeza izinkanuko zenyama. Paul is saying something very powerful here. Victory over sin is not achieved by trying harder, but it comes by walking in spirit. Sizothini la. And then what does walking in spirit and walking in flesh means? Walking in flesh, it simply means that flesh does not simply mean the physical body. In scripture, flesh refers to human nature that operate independent of God. So when this question is asked, ibuzeka kanje, what does walking in flesh mean? Walking in flesh does not simply mean a physical body, but in scripture, the flesh refers to human nature that operates when ungumuntu and you operate independent of God, who operate ngaphandle kwaNkulunkulu. By so doing, then you are walking in flesh. And Tina, we are here to take you to a point whereby you will understand this thing of walking in spirit, because the book from Galatians chapter 5 verse 16 iti kepha ngithi hambani ngomoya. And then you'll have to understand ukuthi kuhanjwa kanjani ngomoya, but then sizoyithola uma singena kuyo. Then when you read the book of Romans verse 7, it states that carnal mind is enmity against God. Ukuhamba ngokwenyama kungibutha kuNkulunkulu. Characteristics of walking in flesh. 1, Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Let's read. These are the characteristics of walking in flesh. Ifundeka kanje na, kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi 1, ubufebe, 2, ukungcola, 3, amanyala, then imisebenzi yenyama 4, ukukhonza izithombe, imisebenzi yenyama 5, ukuthakatha, imisebenzi yenyama 6, ubutha, imisebenzi yenyama 7, umona,
umsebenzi yenyama 8 ukulwa, imisebenzi yenyama 9 ukuthukuthelana, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana, nomhawu, nokudakwa, nokuxokozela, nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho, njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu, as I've listed the characteristics of walking in flesh. Incwadi iveza ukuthi abenza okunjengalokho okubaliwe abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. We are the new move of the Holy Spirit. Then if you are here for the first time, please ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukulike kanjalo nokushare i-comment. And then uma siqhubekela phambili singabheka nje odabeni manje mhlawumbe lokuhamba ngokwenyama sithi ukuqedela kancane, being controlled by the desires of flesh. That is walking in flesh. When you are controlled by the desires of flesh, you are walking in flesh. And then being led by the emotions, living independent of the Holy Spirit. The flesh produces sin and death, according to the Romans chapter 8 verse 6. To be carnal minded is death. Nje uma ngabe ukuthi operator ngengqondo yakho nangendlela wena ucabanga ngayo nangama emotions, as the Bible says that the wages of sin is death. So if you are operating carnally, obviously you are heading to the dead point. Mhlambe ukuphinda ngibale the characteristics of the flesh, of walking in flesh: sexual immorality, which is ubufebe, impurity, idolatry, hatred, jealousy, anger, and selfish ambition, and nokudakwa. And then what does walking in spirit mean now? Sesingena kwenye portion, mhlawumbe sesichazile ukuthi ke ukuhamba ngokwenyama kuyini, njengoba incwadi beyisho ukuthi imisebenzi yenyama isobala, and then yasibala ke ibala lokho engikubalile ngenhla. Now we are at a point whereby we enter into our climax, because we are based in walking in spirit, as we are the new move of the Holy Spirit. You know, this is the new move of the Holy Spirit, all right? Then what does walking in spirit mean? Walking in spirit means living under the influence and the guidance of the Holy Spirit. Romans 8 verse 14, for as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Bonke abaholwa ngumoya oyingcwele labo bangabantwana bakaNkulunkulu. And then now we are entering in giving clarity in how to walk in spirit. When you are walking in spirit, you are led by the Holy Spirit. And then everyone who is led by the Holy Spirit, that one is a son of God. This is a proof. Holy Spirit proves that when umntwana kaNkulunkulu, Holy Spirit seals you as the son of God. Evidence of walking in spirit. When you are to see evidence, uma ngabe kufanele ubone ubufakazi bokuthi lo muntu uhamba ngokukamoya, nazi izithelo. Uma ukuthi usahleli nathi kuze kufike lesi sikhathi samanje, please make sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyashare, uyacomment. Galatians chapter 5 verse 22. Kepha izithelo zikamoya ziluthando. Okokuqala lokho siyakunotice ukuthi ke when someone is led by the Holy Spirit, ungumntwana kaNkulunkulu, and umntwana kaNkulunkulu, incwadi enye ike yathi niyakubonakala ngakho lokhu ukuthi nizelwe uNkulunkulu uma nithandana. So izithelo zikamoya verse 22 from Galatians chapter 5. Kepha izithelo zikamoya 1 ziluthando, 2 ukujabula, 3 ukuthula, 4 ukubekezela, 5 ubele, 6 nobuvi, 7 nokukholeka nobubunene nokuzithiba. Akukho mthetho uma ngathiwa uhamba ngalezi zinto ezibalola ngenhla,
akukho mthetho yomelana nokuthi wena uthobekile kuthiwa ke boshwa manje ngoba wena uthobekile. Cha, izithelo ke zikamoya lezi ezingukuthi ziluthando. So uma uholwa umoya ongcwele uzoba sothandweni noma uzobonakala ngokuthi uphile ngokunikeza abantu uthando. And uNkulunkulu oholayo nomfuzile lithi iBhayibheli yena walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ukuze kube yilona loyo ozokholwa yiyo indodana yakhe abe nokuphila okuphakade. So uNkulunkulu wethu ekuthandeni izwe unikelile. So izithelo zikamoya ziluthando. So now uma ngabe uphila noma uhamba ngokukamoya unothando, ungumuntu ophila efuze uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uthando lwakhe waliveza kulokhu ukuthi sathi sisesezonweni wathumela indodana yakhe ukuba izosifela. Bheka lolu thando, sisekuzo izono, akalindanga ukuthi siziphumele thina ngokwethu, kodwa sathi sikuzo izono in the deepness of sin, but uJesu wazosifela. So uthando lukaNkulunkulu sikwazi ukulumeja ngalo ndlela leyo. So uma uhamba ngokukamoya noma ngabe woniwe umuntu kangakanani kodwa izithelo zakamoya ubufakazi bokuthi wena uhamba ngomoya uyokwazi ukuthi umlowo muntu okonile umnikeze uthando njengoNkulunkulu wakho owakunika uthando lungakufanele, because this was grace. NjengoNkulunkulu wakho wathi ufanele ukufa kodwa wakunikeza uthando ngokuthumela indodana ukuthi izokufela. So izithelo zikamoya ziluthando, zingujabula. You must live life in happiness. You must always give injabulo, uphile ngenjabulo. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness and goodness, faithfulness and gentleness, self-control, ukuzithiba. Uma ngabe uhamba ngokukamoya ukuzithiba akusiyo into ozostrive ukuyenza, but umoya ohamba kuwona yiwo ozokusiza ukuthi nje ukuzithiba kube into ephila ikhona kuyo. Walking in spirit means being led by God, as I quoted the Romans chapter 8 verse 14 ukuthi bonke abaholwa umoya ongcwele labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Walking in spirit means being controlled by the word. So when you are walking in spirit kumele uphile ngezwi kanje ngalokho uJesu lesikhathi elingwa uSathane ehlane wayilokho ephendulile ethi kulotshiwe ukuthi ungaboyilinga inkosi yakho, ungabomlinga uNkulunkulu. Elokho ephendulile ethi akusinkwa sodwa umuntu okufanele aphile ngaso. Elokho ephendulile ethi nje kulotshiwe ngaleyo ndlela leyo wamnqoba uSathane. So nawe if you are walking in spirit you should be controlled by the word. Walking in spirit means living in obedience to Christ. When you are maybe mhlambe ukuyenza ibelula lithi izwi uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Uma ngabe ngizoyenza ngalendlela, when you are to walk in spirit kunomuntu oyisibonelo kithina sonke uyizibulo, because singabantwana bakaNkulunkulu emva kwakhe. Uma ngabe siphila kuye siyokwazi ukuthi sihambe ngokukamoya, because yena ukwazile ukwenza lokho ngaphandle kokubonakala nesport, ngaphandle kokubonakala nechashaza elimveza engumoni. Ukwazile ukwenza lokho uJesu phezu kwabo bonke abantu. Yena umuntu esingabukela kuye ukuthi ke uhambile ngokamo, uma singabukeli kuye uyena umuntu esingathi masiphila kuye sihambe ngokukamoya sizokwazi ukusithiba. Uma sikuKristu siyisidalwa esisha, okwaqala kuyedlula njengezithelo zenyama kuyedlula, kodwa kuvele okusha okungukusithiba, okuwuthando, okuba kind. Kuningi nje ipeace, ukuthula kuphila kithi because sikuKristu. When you are walking in spirit, I can say that when you are in Christ you will walk in spirit. To be spiritually minded is life and peace. From Romans chapter 8 verse 6 isho njalo ukuthi ke uma umqondo wakho uphila usemoyeni, then that is life. This is life, the eternal battle every believer experience. Ilena etholakala
kuGalatians verse 17 ithi ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. So this is the eternal battle. They will always fight ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Kepha uma niholwa umoya anikho phansi komthetho. So uma uholwa uNkulunkulu awukho phansi komthetho. Isho njalo incwadi laphana kuverse 18 kwabaseGalatia chapter 5 ithi uma niholwa umoya aniphansi komthetho. So this is the eternal battle between the flesh and the spirit. This means that inside a believer there is a war between the old nature, which is the flesh, and the new life in spirit. But the spirit gives us power to overcome. We do not overcome by ourselves, but we overcome because the spirit gives us power, practical ways to walk in the spirit. Maybe let's read, live in the world. John chapter 6 verse 63. The words that I speak to you are the spirit of life. So uma uphila ngezwi, usho njalo uJesu uma ethi uyisinkwa sokuphila, and then bayadideka ukuthi ke uyisinkwa sokuphila kanjani. Emva kwalokho athi ke amazwi engiwakhulumekini angumoya futhi angukuphila. So uma uhamba ngokukamoya, the practical way ileyo ukuthi uphile ngezwi. Ukuthi okay izwi lithini, kuna noma ngabe isiphi isimo obhekana naso ubheke izwi maqondana naleso simo, so uyophila ngezwi. Ezinye incwadi zithi olungileyo uyophila ngokukholwa, and awukwazi ukuphila ngokukholwa lingekho izwi, because ukukholwa kuzwa ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. So the words that I speak to you are the spirit angumoya. So when you are walking in spirit uhamba ezwini, emazwini akhulunywa uJesu, ukholo umoya. These are the practical ways of walking in spirit. So kumele uholo umoya, as I've once quoted the book of Romans chapter 8 verse 14, which reads thus: everyone who is led by the Holy Spirit is a son of God. Chapter 5, the book of Galatians verse 24, it says that those who belong to Christ have crucified the flesh. And then now we singena kwenye ke manje ukuthi ke uJesu esiphambanweni wame endaweni yethu. So lithi iBhayibheli sabhabhatiselwa kukho kufa kwakhe. So uma esifela laphayana, you have crucified the flesh. If you have crucified the flesh, then you are living in spirit now. Those are the practical ways of living, of walking in spirit. If you are walking in spirit, you have to crucify the flesh, because lento izohlala iyimpi phakathi kokuphila kwakho uhamba ngomoya kanjalo nenyama yakho. If you crucify the flesh is no more. You are walking in spirit. And then set your mind on spiritual things. Set your mind on spiritual things. The flesh produces the behavior, mortification, but the spirit produces transformation. Uma ngabe uzohamba ngomoya, uma ungabe uzohamba ngenyama, inyama izokhanuka okwayo. So the better way is that you walk in spirit, so that the spirit will produce inside you the transformation. The Christian life is not about trying to control the flesh, but it is about surrendering to the spirit. When you are watching this episode, I urge you, can you please surrender your life to the spirit? Because uJesu uthe amazwi awakhulumile angumoya futhi angukuphila. Can you please surrender your life to the word? Can you please surrender your life to the spirit? Can you please surrender your life to Christ? Can you please surrender your life to the hand of God? Because it's not about trying to control the flesh. If you are trying to control the flesh, please stop that. But what I encourage you to do, surrender your life to the spirit. When the spirit leads, the flesh loses the power. Ilokho nje engakusho mhlambe babukele emakhaya, ngiyathemba ukuthi nizosizakala kuphakathi kokuhamba ngokwenyama nokuhamba ngokamoya. Ukuhamba ngokamoya kubonakala kunqoba. Ngicabanga ukuthi kuzoba lulu kusukela manje kuya phambili ukuthi nawe ekhaya uhambe ngokukamoya, because kuyimpilo leyo uNkulunkulu ayekubizele yona. uJesu lithi iBhayibheli wezela
ukusindisa wezela ukufuna nokusindisa okulahlekile, and ukufuna nokusindisa okulahlekile nguwe olahlekile uma uhamba ngokwenyama, because uma uhamba ngokwenyama uya ekufeni. The wages of sin is death, but the gift of God is the life of Jesus. Ngiyathemba ukuthi ke nizobusiseka kakhulu emakhaya. We are the new move of the Holy Spirit. Siphinde sidibane kwelandelayo. We are the new move of the Holy Spirit. Sicela ni subscribe, ni comment, interact with us in the comment section. Give us ideas of what you want to hear and see from us. And please keep on listening, watching, and supporting us. Siyabonga. Be influenced by God.